kukhona amanxusa akawavusayo manje uNkulunkulu anxusela amanye amanxusa. Uma umzalwane wabo watshengisa umbono etshengisa ama-intercessor evaleleke emakhabetheni elimele. Ama-intercessor amaningi alimele ngoba akekho umuntu owanakile kwela kamoya. Akekho uNkulunkulu uvusa abalindi bebandla. Ngesithi asivusa abalindi bebandla. Sewatrain ama-intercessor masiwafundisa ukuthi imesikhaleni ngumfundisi wakhe engazi ufuna ukuyomtshela. Ukushada umshado ongcwele akusho ukuthi uvela kuNkulunkulu lo mshado. Ngasizo iyazwakala. Right, mawuthi washada umshado clean meaning sashada singalalanga singaqabulananga yonke into eyahambe ngomthetho. Right. Ukuthi ushada umshado clean akusho ukuthi uvela kuNkulunkulu. Uyashada manje uyiporn star. Umshado weporn star ulast. Mawulasta uhlala kwi-ICU nje. Ngoba umoya okwi-porn star umoya onganeliseki. Welcome once again kwiKota 2 Media. Igama lami ngumduduzi ngwakashabangu. Asiphinde sibingelele sibonga ongcwele okhona phakathi kwethu. Siphinde sibingelele abangcwele kwizindawo zonke. Siyabonga abazalwane ukuchuza le channel. Siyabonga ama comments amahle eniwalethayo, na like na subscribe ukukhulisa lo msebenzi. Siyanibonga kakhulu. Koqalayo ukuhlana nale channel ngizothi nawe sakwamukela sakuthanda ngendlela eyisimangaliso awulahlekanga. Usendaweni enhle impela la ekhaya ke sikhuluma indaba ezimnandi. Angaze ngayibona indaba ezimnandi ngalolu hlobo. Ngiyangizwa ukuthiwa zikhona indaba, isengake ngayilandela ezinye indaba before ngizosindiswa. Nazo kwakuthiwa zimnandi, ayingadiscover azikho mnandi. Nazi indaba ezimnandi eyithinta umuntu kanye noNkulunkulu because zikwenza ukuthi uzazi wena uthi ubani. Yizo nje lezi sikhuluma ngazo. So thi masiqeda la ngiyakholwa ukuthi definitely uyobusizakale ngendlela eyisimangaliso. Ngiphinde nje nginibonge, ngiyangithanda ukuthi ngibabonga abazalwane nonke ngokuhlukahlukana kwenu. Isupport enilethayo kunama channel members, kune support eqhamukayo, bangifonela abanye kuningi nangemikhuleko bazalwane nonke inkosi ayinibusise inigcine. Namhlanje ngisasenaye njengoba na last time benibonile ukuthi nginolindani inceku le Lindani uBlose. Sasekhona namanje sisaqhubeka la ebekade sigcine khona. Uke wathi kusicacisela ke last time. Mhlambe wena umbona manje kune video ekhona before uthi ukubuyela ukuyobheka. Sike sathi ukuthola ukuthi yena ubani uthe nje ungena, but before sekude ake siphinde simamukele. Siyabonga nje kakhulu. Ngibonga ngibingelele kuBabushabangu. Ngiphinde ngibingelele kubabukeli nabalaleli. Sabonga kakhulu. Wachaza kahle man last time indaba yoku-intercede. Yebo. Very powerful. Wakhombisa ukuthi awukho umuntu ongayazi, uyayazi. Ngicela ukuthi ngeke ngithi futhi ukubuyisela emuva again. Ngibuze. Right, ngitholile ukuthi wasindiswa. Yebo. Uqhamuka eMaromeni, sathola futhi ukuthi wayana kwi Bible school. Yebo. Yes, I believe futhi waphinde wabhabhadiswa. Yebo. Khona this part I think isijampile. Ngiyafisa ukuthi ngeke ngiyizwe. Like wena noNkulunkulu nibabili. Nitholana kanjani la khona sewuze uthi khona now I know ukuthi ngi-intercessor inxusa. Yebo. Ibaluleke kakhulu ke le. Yebo. Ngoba iyo eyenza ukuthi umuntu abe nokuzethemba ngosuku olwesigemegeme esabona uDavid. Yebo. Uma sikhuluma ngokwahlukanisela uNkulunkulu. uNkulunkulu into yokuqala yenzayo ukwahlukanisela ngezimo. Yokuqala singafiki nje ekutheni kunezwi azokunika lona ngoba kwesibili engizoza kona kunezwi akupha lona linamathela enhlizweni yakho lingasuki. Lelo zwi lelo ilona lumhlahlandlela uthola noma uthi uyaliziba lizibeki kodwa yokuqala ukwahlukanisela ngezimo. Okay. Kukhona izimo othola ukuthi uyithola ungaphakathi kwazo. Yes.
eyithinta ukusebenza kamoya ongcwele. Mhlawumbe uthi uyathandaza uzizwe nje kumnandi ukuthandaza. Ukujabulela ukuthandaza. Yes. Uthola noma uthandaza ukungena emkhulekweni uduke nje. Khona izinto ezikhulumayo nje. Uthola ukuthi ma ufasta uzuhlala ulambele ifasting nje uthi uyilambele ngoba ama fasting mina ngiwenzile ama fasting nje amade amaningi. Thola kwaze afika lapho ngakha khona kunegama engaliphupha ebusuku ngilele uNkulunkulu wakhuluma nami ephupheni elalithi auto fast. Ngazi le gama lisho ukuthini auto fast. Ngabuza khona ephusheni. Yeah. Kwachazwa izwe la kuphendulayo lathi i-auto fast njengoba uhlale udla bese uyafasta. I-auto fast ukuhlala ufastile uphazamise fasting ukuthi udle. Uthi i-auto fast ithi wakha isystem yokuthi uhlala ufastile. Mhlawumbe ngisibone ukuthi ufasta zonke izinsuku. Okay. Noma ufasta mhlambe izinsuku ezimbili udle, noma ufasta usuku olodwa udle. Noma uyihlalela nje kwi-fasting ubuyiphathamise ngokudla ake ngidle namhlanje. Kukhona uhlobo olunjalo le-fasting lokuhlala nje ungadli ubuyodla kunokuthi uhlala udla bese ungadli. Okay. Ngifuna si-understande kahle. Kukhona ukuthi vele sijwayele ukuthi sihlala sidla. Yebo. Like ekseni emini ntambama. Yebo. Sihlala sidla. And then bese kuba khona lolo lishoyo elokuthi angidli. Yebo. Ukudla ngiyakuvakashela. Usho kanjalo. Yebo, ukudla yakuvakashela. Because thina iningi lethu ifasting isayivakashela but wena uthi ukudla sakuvakashela. Usuvakashela ukudla ke manje. Okay. Kuyinto nje emaqondeni nokuzahlukanisela ngoba manje ngiqala mina yaqala ngo half a day fasting. Okay, yeah. Half a day fasting unempi ethi akusiyi fasting le. Uthathana uyalwa nawe. Umoya ongcwele wangifasta ama fasting amakhulu. Kwathi kusuka wangiyekisa ukufasta. Wanginaleli igama auto fast. Okay. Wangisa ama half day fasting. Ngiyakhumbula ama half day fasting lawo ngaqala uba ku last year 2026 man 2025 2024 ngaqala ama half day fasting 2024 mawuqala. Manje into eyilokho isenhlizweni yami ukuthi enza ama half day fasting uze ujwayele ukwenza. Okay. I-half day fasting ngisho ukuthi awudli up until 12 then usongadla after 12. Okay. Ngisho noma inhliziyo yakho ithi qhubeka ungaqhubeki ngoba manje wakha usiko impilo manje lokuzila. Inkinga abazalwane ba fast 21 days. Bese usuhla nasa akakwazi ukufasta. Yini? I-fasting iqalwa phansi uye phezulu, ayiqalwa phezulu. Oh, yeah, ngiyakuzwa. Uma kunabazalwane akwazi ukufasta, i-fasting ende. Kodwa ngiyakwazi ukufasta half a day. Kuzomhlula. Yeah. Into ezowenza kumhlule idiscipline yakho. Into ezomhlule ku-undermine ngoba manje kwakhe kumisa isisekelo. Okay. Kumisa isisekelo ngalowo half. Iyaqala lapho. Kolokho kunaleyo nto emoyeni wami ukuthi wenza half day fasting. Mina kama fastings ami aphakathi nezinsuku Monday to Friday. Mina kwavele kwalokhu kuhleli lezo insuku. Ngifuna ukuqaphela mangikhuluma khona ezongizwa kahle umzalo. Ngeke ngathi ukugijimela ukuthi uNkulunkulu wathi. Yeah. Ngithanda ukuhlala kule kwambulekeni kokukhuluma kwakhe ngeindlela ezahlukahlukene. Monday to Friday. Ngaze ngawujwayela half day. Okay. Kwathi kusuka umoya ongcwele manje wayesethi angifast until 4. Ngangena Monday to Friday fast until 4. Monday to Friday ngifast. Kwathatha unyaka wonke labo half day. Hayibo. Ngihambela futhi ungenza ngihlale ngiconnectile ngoba manje uyi-obedience. Lento ukuthi ukulalela okubalekile. Yes. Ngosatha ngizokutshela ukuthi hayisuka. Umuntu uyakwazi ukuhlala babishabangu uhafu osuke engadlile. Yebo. Kodwa manje umehluko yini? Ukuhlala uhafu osuku uzahlukanisela uyinqumele akufani nokuhlala uhafu osuku unganqumanga. Okay. Manje lo hafu osuku nginikela ngawo
Yes. lo ozenzekele nje wafosuke engadli awakafani nami ngoba mase nguthathini mangihlala usuku lonke until 4 ngingadli Yes. ngokuthi senginikele ngalo lo suku lolo until 4 akufani nomuntu ophaphama ngofa hayibo yasangaze ngidle namhlanje ngoba manje sekunomthetho kwela kamoya omaqondana nokuthi mina kusukela ekseni kuze koshaya u4 ntambama Yes. ngoba kumina kwahamba kwaze kufika ku6 ntambama lokho yakheka lento yangenza ukuthi manje ngibe nempilo yokuzila ukudla enganyakaziseki yini abazali abafuna ukwakha baqale ngesisekelo. Yebo. Ngiphendula lento umbuzo wakho baba njengamanje othi ubona kanjani ukuthi uyahlukaniselwa Yes. ukuthi uyinxusa ngibone kanjalo kukhona izinto lokuzenzeka zahlukanisela mina Yes. nanokufunda iBhayibheli ngaqala iBhayibheli angilisebenzisi kunamaBhayibheli amaningi alisebenzisa iBhayibheli engalifundanga lonke ngiyafunda leli Bhayibheli amaBhayibheli amabili lawa lesingisi isingisi ngala isiZulu ngala sengilifunde lonke nje leli Bhayibheli angilisebenzisa iBhayibheli engalifundanga lonke nalokho kuzahlukanisela okunjalo ngaqale ngathi ngizofunda iBhayibheli from iBhayibheli 1 to Bible 7 ngahamba ngaze ngafika kuBhayibheli 7 Mawuthi uBhayibheli 7 usho kanjani? Genesis to Revelation ngaqala around 2009 lo ngifunda nje uqale ekuqaleni ngilibeke Okay. omunye mhlambe ngayi-challenge lo nthi hayi iBhayibheli ufunda njenge novel khona isizathu la uNkulunkulu ekwenza ukuthi ukhothoze maqondana nento akwahlukanisele yona. Yes. So leli Bhayibheli leli lo Bhayibheli 9 u8 and 9 lo Mana u1 and 2 ngoba kune English nesizulu amaBhayibheli awu2 lawo. Yes. So okay iBhayibheli li1 lihamba nga2 versions English nesizulu. Leli lihamba ngabili amanye engiwafundi lihamba nga1 nje. Ngifuna understand amawuthi u8 and 9 ngoba kwamaBhayibheli amabili. Okay. Meaning wena ngathi usunamaBhayibheli awu9 uwafunda from Genesis to Revelation. Yebo. Okay siyakuzwa. Ngiveza lokho ukuthi nakho kungene kanjalo ngalifunda iBhayibheli ngaqala iqalela ukuthi ngifunda 10 chapters a day. Kwesathi ngeqeke minimum ami ku10 chapters a day. Lo ngenza kanjalo nje ngenza kanjalo. Kukhona izinto elokuzikutshela ukuthi kunento yahlukaniselwayo. Bese kwesisikhathi thola ukuthi nangembono ebusuku uNkulunkulu uyakutshengisa into afuna ukuthi ufocus kuyona. Mina uNkulunkulu ungahlukanisele nje ukuthi ngifundisa ama intercessor. Okay, yes. Kwangako kuba kwazi kwaba nalento engathi ngime esikhaleni ngamanxusa wona uqobo wona njengoba emesikhaleni ngezinto ezahlukahlukene. Yebo. Ngime esikhaleni ngawo. Kukhona amanxusa akawavusayo manje uNkulunkulu anxusela amanye amanxusa. Amanxusa anxusela amanye amanxusa. Amanxusa anxusela ukuthi inkosi ivusa abalindi. Okay. Soweto. Ngoba ethi vusa abalinde Soweto fanele amesikhaleni ngalo msebenzi awuvundululayo. Angikwazi ukuthi ngithi inkosi ivusa abalinde Soweto bese ngiyashiya kanjalo. Ngoba manje mabevuka abalindi uma umzalwane wabo watshengisa umbono etshengisa ama intercessor evaleleke emakhabetheni elimele. Ama intercessor amaningi alimele ngoba akekho umuntu owanakile kwela kamoya. Akekho umuntu okwazi kuma esikhaleni ngeministry intercession. Amesikhaleni ngokuvuselelwa kwenkonzo yokunxusa. Amesikhaleni ngokusebenza kwayo ngokuthi umoya ongcwele akazi ukusebenza ngayo. So kukhona abantu abahlukaniselwe lento ukuthi bame esikhaleni ngayo iministry. Njengoba ukwazi kuma esikhaleni ngama worship inkosi ngikhulekela ama worship. Phela iministry ama intercessors. Asize ikhondla nje. Yebo. Ayagiqika nawo. Yebo, adinga someone ozowafundisa khanjwa kanjani kule ndlela. Yebo. Okay. Kwase kufika ke manje amavesi amabili anginika wona uNkulunkulu. Yes. Elokuqala uJeremiah 29 verse 7 ngicela silifunde. Okay. Jeremiah 29 And seek the peace of the city where I have caused you to be carried away captive, and pray to the Lord for it, for in its peace you will have peace. Funani ukuthula komuzi lapho nginithumbele khona
niwukhulekele kuJehova ngokuba ekuthuleni kwawo niyakuba nokuthula. Leli verse leli uNkulunkulu menginika lona laqala hlala ngani memorize ngihlale ngilisho wayesengambulela uNkulunkulu ukuthi imvuselelo yokuqala kweministry intercession pray for the city vision. Okay. Uthi uNkulunkulu uma bele ekuthunjweni funani ukuthula komuzi lapho wonke umuntu kunina kwanitshalo emadolobheni ahlukahlukene ezweni enithujela kulona. Yes. Nonke funani ukuthula kwalowo mizi lawo madolobha. Yes. Osaqala ufunda iBhayibheli uzoxaka ukuthi yini umuzi idolobha. Idolobha isithi. Yes. Funani ukuthula kwala madolobha lawo. Shothi ngamanye amazwi uNkulunkulu umisa abalindi in each and every city. So umsebenzi oqala ke uNkulunkulu angiphe wona ukuthi ngithi mangifundisa amanxusa ngiwafundisa ukuthi abe ngabalindi bamadolobha. Okay. Uthi mawuvuka uba umlindi iba umlindi womuzi wakini. Yes. Mawukuthi ngoba ngiqhamuke eThekwini nje mina ngumlindi every day ngikhulekela iTheku. Yebo. Sengakhulekela ezinye izinto ngoba ngumlindi weTheku ukuqala. Yebo. Nanokuthi uNkulunkulu abavusa abanye bazoba ngabalindi bomuzi. Yaqala ke lento i-discipleship yami ayingabi i-discipleship nje emnandi enhlanhlatha i-structured ekuthenini bonke abantu engibafundisayo into yokuqala engizobafundisa yona ukuthi ime esikhaleni. Yes. Ngedolobha lakho. Yebo. Ngisho noma ukhulekela ibandla lakho, khulela ibandla lakho alignment of the vision, city vision. Yes. Ne vision yebandla ikhulekela in alignment with the city vision. So kuningi mhlambe okunye ngesifike kona ngangifuna sifike lesibili iverse. Okay. Funani ukuthula komuzi lapho nginithumbele khona. Shothi imani esikhaleni ukuthula impumelelo. Funani ukuthula komuzi. Ngakho lesingisi lizocaca zithi funani impumelelo liqonde ngqo. Yep. Seek the peace and prosperity. Enye lithi seek the welfare of the city to which I've carried you into exile. Oh. So uma engipha leli verse ke uNkulunkulu lahlala enhlizweni yami ngaqala ngangalazi. Yebo. Kwaqala manje mase nginezwe imessage ngoba uma uNkulunkulu ekuthuma kuma intercessor uzokunikeza umyalezo wama intercessor. Uma uNkulunkulu ekuthuma kuma worship ngoba mina ngibizwe kuma intercessors nama worship awahlukani. Because i-worship ali intercessor. Ingakho Jehoshaphat ekhipha i-intercessor ne-worshipper uma kuqhamuka izinto zomsoconga. Wakhipha impi wasekhipha ama-worshippers ahamba ngaphambili ama-worshipper. So ama-worshippers nama-intercessor afanele ahlukane. Okay. Ngisho noma beya kwi-rehearsal laba bama-worshipper, ma i-rehearsal iwu-3 hours. Kusho ukuthi kufanele kube khona umkhuleko ozoba 3 hours futhi. Okay. Amabandleni abayenze leyo nto. Kuthandaza u2 minutes bese kurehezwa 3 hours. Yebo. So now yeah. So uNkulunkulu wabeka ke le ndaba ukuthi ubona ngani ukuthi wahlukaniselwe into. Mina ngibone ngathi ngahlukanisela inkosi yamanxusa. Nalo uhambo ke lwami la. So bese siza evesini lesibili ngwaleli kuzoshona ilanga melokhu ngigida kulona uIsaiah 56. Okay. Verse 10. His watchmen are blind. They are all ignorant. They are all dumb dogs. They cannot bark, sleeping, lying down, loving to slumber. Elesizulu lithi bonke abalindi bayizimpumputhe. Abanakwazi leligama elithi bayizimpumputhe abanakwazi. Isho ukuthini uthi sinenkinga ukuthi ama intercessor akhona. Yes. Kodwa awekho ana knowledge. Awekho trained lento zokusiphinda phinda ukuthi inxusa lihlaliswe phansi edeskini lifundiswe ini the what is intercession masifundisa ama intercessor nje singena kulona ukuthi yini inxusa sigijime neBhayibheli sitshengisa intercession sibheka ukuthi iqalephi ukuvela sibheka ukusebenza kwe-intercession kwe-ministry intercession. What is intercession? Sisuke kwe-intercession sithi the calling of an intercessor.
Indodana yomuntu ngikwenze umlindi kuyo indlu yakaIsrayeli. Umlindi uyenziwa. Sikhuluma ngokubizwa kwalo inxusa. The commissioning of an intercessor. ngoNkulunkulu la ku verse 17 lapho esifunda khona Ezekiel chapter 3 verse 17. I commissioning leyo. So usiyamkhulula. Ngikwenze indodana yomuntu ngikwenze umlindi kuyo indlu yaIsrayeli. Yebo. Mayiqhubeka uyabona siyakomishinwa manje ukuthi akame emkhawulweni wakhe. Yes. Ayatrain ama intercessor bese kuba khona icommissioning yokuthi ke la ebandleni seningakwazi manje niseve usungakwazi ukujoin iministry ama intercessor ngoba usunalo ulwazi. Yes. Lokuthi kwenzakalani. So now bonke abalindi bayizibhubhothe abanakwazi. Yebo. Bonke bayizinja ezizimongolo. Yabona ukufuya inja nje eyisimongolo. Yo. Hayi khonkoti. Abakwazi ukukhonkotha. Balala bephupha, bathanda ukozela. Amanxusa sinamanxusa kodwa hayi uvuka ngo12 mhla kuthande yena. Avuke ngo3 mhla kuthande yena. Ayikho into ayithwele. Yeah. Yokuthi uthwalise umthwalo oqala wenziwa ukuthi aqonde ukuthi kusho ukuthini ukuthi umesikhaleni ngebandla. Yebo. Ngalesikhathi emesikhaleni ngebandla. Isitha sivusa nabalindi bokumnyama. Ibandla malisungulwa kuba khona umbono uNkulunkulu awumisayo. Yeah. Ngalesikhathi ibandla lisungulwa kuba khona izinto ezimbili ezenzakalayo. Yes. uNkulunkulu uvusa abalindi bebandla Yep. sivusa abalindi bebandla bababili abalindi leli vezi abalindi bomnyama ababelinde ithuna lika Jesu lanti prophetic khona abalindi bobumnyama abakhuleka bazile bomnyameni bethunjwe isitha against the church bakhuluma iqalekise ebandleni bese kuba khona abalindi bokukhanya uma uthi umlindi fanele wazi ukuthi usho ukuthini Bose yinto eqalayo, yini lo yenzayo. Uzoyimela yini lento oyenzayo. Kwamanje into yokuqala ozobheka nayo eyokuthi uyiyeke lento. Mase kufanele wazi ukuthi uma wahlanisa ukuthi ukhuleka ngo12. Ukwenza lokho noma ungazizwa sengathi ungakwenza. Nawo abadlali bebhola ibhola ngiliSupport nginezathu engichaza ngelinye ilanga. Nabadlali bebhola abadumile ukakutshela yena ukuthi ngivuka ngingathandi. Ngiyoko trainer. Yebo. Ngiye ku training. Yini iyo lento yenza ukuthi agcine evunya umhlaba wonke. Uyayazi idiscipline. Okay. Yokuba umdlali webhola. Yes. So masikhuluma ngokwenza into ku Ministry of Intercession. Sikhuluma ngokuthi fanele uqale uyazi kuqala. Kubaluleke ngani ukuma esikhaleni? Ukwenzelani? Ushilo yini uNkulunkulu uthi uma esikhaleni? Yes. Nanokuthi uthi imangane esikhaleni. Zonke lezo zinto ukwazi ukuthwala ibandla. Yebo. Ngoba masikhuluma ngama department of intercessor kune department yama intercessor ebizwa ngama personal intercessors. Ama personal intercessors ama-intercessors zungeza umuntu onikwe umbono. Njengobona uDavid wayenamapheleti namakheleti angazi ngipronounce kahle yini ngesizulu ayemzungezile kwama bodyguard kaDavid lawo. uDavid wayenamaqhawe akhe impi bese eba nama bodyguard ayemzungeza. Yes. Akwe babedila nanje beprotector yena. Lo nto spiritual umuntu onikeza umbono udinga ama personal intercessors. Okay. Azomzungeza. Amanye ama personal intercessors amzungeze engazi ngoba sefundisiwe. Sewa train ama intercessors maswafundisa ukuthi imesikhaleni ngumfundisi wakhe engazi. Ungazi ufuna ukumtshela. Oh. Yebo. Ufaste phakathi nesonto umkhulekele umbiyelo ukhulekele wisdom, godly wisdom, ukhulekela insight and revelation, ukhulekela divine health yenza uNkulunkulu amfihle impumelelo yakhe. Ziningi izinto asesifundisa mase sikuchaza. Yebo. Bese siba ne-intercession for the word. Fanele kube khona abalinda bamesikhaleni ngezwi. Uzothola uPaul lokho eyisho kaningi lento le ningikhuleka ukuthi nami ngiphiwe izwi. Ningikhulekele ziningi izinto la umbone ikhadi la ubone ecela intercession for the word. Impela. So kuhlukahlukene. So siyabuya ke manje siza kuleli verse okuyivesi lesibili engaliphiwayo. Ukuthi leli verse lithinta discipleship. uNkulunkulu wangitshela ukuthi wena ngikubizele ukuthi disciple intercessors. Wahlalise phansi edeskini wafundisa.
Yebo. So ngomsana uNkulunkulu khona nabanye abafundise kancane kancane engibabona ukuthi banawo lo myalezo ahlanisa nabo manje kuzoba khona impi nje yothisha abaphuma beyolungisa lo monakalo khona. Yebo. Yeah, so okwesibili so sisenza ama intercessors discipleship campaigns. Senza amanxusa master classes so abiza ngamanxusa le program siyibiza ngamanxusa discipleship. Okay. So amanxusa master class amaningi bese lokusebenza online manje siwakhipha ngo-August sesiyaqala ku-August senza ama master class la eza khona ama intercessor. Okay. Eza kuyilokhuzana kwi-fellowship ezeclassini efunde njalo njalo. Yebo. So bese kukhona amagama akhona uJoshua uJoshua 24 verse 15 lesike sawakhotha last time ukuthi kepha mina nendlu yami. Yebo. Lamagama athi kepha mina nendlu yami ukepha mina i-personal altar. Yes. Nendlu yami family altar. Mhm. I-intercessor fanele libe ne-personal altar. Intercessor fanele libe ne-family altar before sikhulume nge-church altar. Amanxusa amaningi ahamba ku-church altar gadi i-church altar kodwa thola kanayo i-personal altar. Yo. Ayikho i-family altar. Ngoba i-church altar ingozi ngani ukuthi kube yona kuphela. I-church altar ingozi ngokuthi iba nama-event enza sengazi ukuthi manje ikhona ingekho. Inkonzo yokunxusa ayisiyona i-event esekhalendeni ukuthi ngomhlaba sine night prayer. Akusiyo inkonzo yokunxusa leyo. Abantu abaningi abafundisi abaningi benza lelo phutha ukuthi sinama intercessor kodwa uthola ukuthi sinama intercessor ngomhlaba nje ayahlangana. Akusiyo ama intercessor leyo inkonzo leyo. Umkhuleko lo. Ama intercessor exist outside ikhalenda. Structure lento strategic intercession ingena lapho ke. So uthola ukuthi mase kuthiwa kufika isibhicongo sifana neCovid ikhalenda lime ayisekho leyo nkonzo. Yabona amaningi abhekana nelo nkinga kamabandla. Yebo uqinisele. So intercession is not an event on the calendar. Intercession is a structure that is cultured behind intercession. Like kuthola daily prayers, weekly prayers, monthly prayers, kuyakhulekwa. Into enzeka outside ikhalenda. Ine order yayo. Ine order yayo. Izimele iministry nje futhi enkulu kayo. Yebo enkulu kakhulu. So benza lelo phutha ukuthola ukuthi ama intercessor achazwe ngeevent ye church altar. I-personal altar ayikho. Yeah. I-church altar ayikho ngoba i-church altar le isho ukuthi sinendawo siwumndeni kufanele kube nomlindi womndeni sayisifundisa leyo nto ukuthi fanele inxusa libe lazi ukuthi liwumlindi womndeni walo. Yebo. Qala akwazi kuba umlindi webandla kuba umlindi womuzi wakini mawukuthi useNewcastle ube umlindi weNewcastle kodwa ungakabe umlindi womndeni wakho. Yebo. So manje ke ihamba kanjalo kungiphoqile ukuthi ngithi ukuphuma kanjalo ukuze kucace ukuthi ngifike kanjani la ukuthena uNkulunkulu engibiza bese ukugcina isifundiso waqala wangifaka uNkulunkulu ekufundeni. Okay. Kabanzi ngeministry intercession. Ihlwela abili lento yokufunda kune first hand revelation ne second hand revelation. Right. Mabili first hand revelation, second hand revelation. Yes. I-first hand revelation ila uNkulunkulu ekunika direct izinto about i-ministry. Mina enginika direct izinto about i-ministry intercession. Okay. I-second hand revelation la uNkulunkulu enginika ngokuthi ngizwe abanye ukuthi utheni kubona nge-ministry intercession. Oh, okay. Abantu abaningi bathi babiziwe ethola to petty second hand revelation. Abantu abaningi neyintshumalezi eziningi eshunyalwayo namhlanje ama second hand revelation. uNkulunkulu uyakutshengisa ukuthi ngitheni kusibani bani ngalento. Yes. Bese aphinde ekhuluma nawe ngoba nangasikhathi ekutshengisa ukuthi ngitheni kusibani bani ngalento umuzi ukuthi uthini ngayo. Ngalesikhathi umlaleli uzothi hayibo bekufanele athi futhi siyaqala uNkulunkulu yakhuluma nawe lapho. Sekunikeza i-first hand revelation. Uswathatha izinto ayikhuluma kuNkulunkulu. Yes. Ngoba njengoba ekunikeza i-first hand revelation uyakutshengisa manje ukuthi usuyi-subject matter expert ukuthi wena uthisha wani njengoba mina nguthisha we-intercession nje ungikhethisile uNkulunkulu nguthisha we-intercession angifundisi yonke into
So kuhamba eminyakeni ezayo eSouth Africa kwaze emakhulu about othisha be-intercession ngibalwe nami ngoba ngahlukaniselwe uba umfundi wayo intercession. Yes. Ngiyafunda kabanzi ngayo, ngifuna ukwazi kabanzi ngayo. Yebo. So ihamba lapho ke le ndaba yokufunda nanokudlulisa umyalezo. Bese ukufundisa kunama generational principles angashintshi. Yeah. Uma uNkulunkulu engivusa ukuthi ngime esikhaleni ngeministry intercession. Yes. Kuneyifundiso noma kunemigomo ayidlulise izizukulwane nezizulwane esezedlule. Afuna ukuthi ngiyidlulise injengoba injalo, ingayishintshi. Into eyayikhulunywa ngama-1920s kuma-intercessor eyama-pillars e-intercession nami ngo-2026 ngisho njengoba injalo. Kunama-pillars angashintshi, kunama-principles angashintshi, ama-generational principles ofanele idlulise njengoba bese kuba khona izinto-ke uNkulunkulu azambulayo lapha nalapha ngokwahlukanisela ukuthi ufundisa iphi area ngoba mina ngifocuse kwi-area ye-strategic intercession. Okay, yes. So izo zonke izinto ezenzekile ke lezi ezingenze ngaqonda ukuthi ngithunye kuma intercessor ngoba ngiphethe umyalezo wawo. Yeah. So kwesikhathi sihlana nomuntu athuthunyiwe komama kodwa kanawo umyalezo womama. Sihlangane nenkonzo yomama noma inkonzo yabantu abasha. Kuhlangana abantu abasha bezokhonza. Kodwa le conference izeyaphela kungakhulunyanga nomuntu omusha. Benza lelo phutha kakhulu manje abazalwane. Yebo. Uthola ukuthi kulanda umuntu ongabizelwe kuma intercessor akazokhuluma nama intercessor. Yeah. Zonke lezo zinto izinto nje engiyibone kaningi zenzeka. Yes. Okuyiphutha engicabanga ukuthi nalo lisenza ukuthi singayi phambili. Impela. So ngicabanga ukuthi personally kukhona izinto engiyithathile zaba isifundo. Umlaleli nombukeli ekhaya uzokhumbula ukuthi ngike ngakhuluma ngokuthi khona izifundo personal engiyifundile ekuthatheni isinqumo sokushada. Oh, okay. Kukhona inhlupheko zenxusa ezicompulsory ukuthi inxusa lidlule kuzo ngoba zenza ukuthi inxusa lingamkhapheli umoya ongcwele mhla kufika izilingo kufanele udlule kuzona. Yebo. Okay, yes. Inhlupheko nokuhlupheka akusinto eyodwa. Ngicela ukusondezela. Yebo. Inhlupheko, yes. Inhlupheko nokuhlupheka akusinto eyodwa. Masikhuluma ngeinhlupheko. Sikhuluma ngezinto ezivivinya ukuthi unesiqiniseko insalento oqeda ukisho ukuthi uNkulunkulu ukuthume kuma intercessor. Izinhlupheko lezo. Yebo. Okay. Inhlupheko zenxusa eBhayibhelini zikhona. Okay. Inhlupheko zenxusa eBhayibhelini zisempilweni yayiphila umprofeti. Umprofeti eBhayibhelini waye umprofeti aphinde abe intercessor. Mawufuna ukwazi kabanzi ngeintercessor impilo eliyahlukaniselwe. Hamba uye ku Testament yobheka impilo yomprofeti. Ubuke inhlupheko zakhe ngoba iintercessor liphakathi office lomprofeti. Wenza ngamabomu lento uNkulunkulu ukuthi sifunde ukuthi the personal life of an intercessor. Yes. Ngasikhuluma nje ekuqaleni ukuthi iintercessor fanele ifundise about what is intercession. Yes. Inxusa fanele ifundise about the calling of an intercessor. Fanele ifundise about the personal life of an intercessor. Inxusa liphila ngasikhuluma indaba yombono webandla eqaleni ngoba sixoxa izinto sithinta the personal life of an intercessor. Yeah. Kunempilo inxusa liyiphilayo. Engafani nempilo ephila umzalwane ordinary. Yeah. Kusho ukuthini lokho? Kusho ukuthi inxusa kufanele kube khona iprice elikhokhayo. Okay. Uma lingayikhokhi leyo price, lizomkhaphela umoya ongcwele ngelinye ilanga. Oh. Ila ubona khona umoya amathi hayi ngeke ngikwazi ukulunga kulento. Okay. Sinenkinga yokuthi abazalwane abaningi bayibiza ngamanxusa, uNkulunkulu engazange asho ukuthi ba amanxusa. Yeah. Ngoba kumnandi kulula
Kodwa mase singena kahle hle sesimfake ekunxuseni. Abaningi bavele wathi hayi ngeke mina mfundisa angisili inxusa. Yebo. Kwama sifuna ufakazi ukuthi utheni uNkulunkulu kuwe awusitshele. Yeah. Ukuthatha phuthu uyinxusa. Uma usuyabona lento ayishoyo ayikho lento ayishoyo. Yebo. Yena engqondweni yakhe unalento ye congregational intercession ukuthi sonke samanxusa njengabazalwane. Ungaba inxusa kwi level yokuba congregational intercessor. Yes. Hayi ukuthi usubizele ukuba mawubizele ukuba inxusa uthwalisa umthwalo. Ukuthwala umthwalo kunezinto zakhona ofanele umelane nazo. Kunanezimpi ngoba mawuthwala umthwalo kukhona izikhonzo zobumnyama oyiphuca lo mthwalo. Zizogadla kuwena. Yebo. Fanele wazi ukuthi azithuli nje. Hayi ayitholi nje. Sefanele wazi ukuthi uvikeleka kanjani. Yes. Uyifihla kanjani zonke lezo zinto. So into yokuqala ke ngiyele ngisho mangikhuluma khulu nabantu abasha ukuthi isinqumo sokuqala engasithathayo mina ngashadiswa ingcindezi yokuthi abazali abasekho. Ingcindezi yokuthi kwaba nezimpi ezashiya singenakhaya. Into yokuxabana komndeni lento yokukhula yabo ingane ezikhula emndenini omkhulu oyikhaya elikhulu. Yes. Ukuxabana abazali uthi senisele ninodwa ingane kuthiwa ayihambani saxoshwa sagcina singenakhaya. Kuningi okwenzeka nje. Yebo. Okwangenza ngihlale ngithi ngiyafisa uNkulunkulu alethe impumelelo. Naku sengiba umfundisi futhi kwakhewa lengcindezi manje ukuthi ngoba umfundisi awukwazi ukuba umfundisi ngenankosikazi. Abafundisi abaningi bashadiswe yileyo nto. Uthi hayi shada yini esizoyizwa ngomuntu ongashadile. Yebo. Kuphuthuma. Bathi umbuzo wami uthi ubani unkosikazi kaJesu lo esimkhonzayo? Ubani wemcindezela uJesu? Akekho futhi. Akekho emcindezela. Akekho wacindezela uPaul. Yebo. Ngathatha isinqumo sokushada. Kunaleyo ncindezi. Ngoba mangishada ngashada umshado oclean. Ngikusho ngamabomu lena ngokhonto ufuna uyiveza. Okay. Ukushada umshado ongcwele akusho ukuthi uvela kuNkulunkulu lo mshado. Ngasizo iyazwakala. Right. Mawuthi washada umshado clean meaning sashada singalalanga singaqabulananga yonke into eyahambe ngomthetho. Right. Ukuthi ushada umshado clean akusho ukuthi uvela kuNkulunkulu. So ezinye zezinto leze kube ngathi manje hayi vela uNkulunkulu lento bashada bengazani cha. Ayihambi kanjalo. Okay. Enye into ke engayenza ngahlangana nosisi wayezenkonzweni ngamthanda. Yes. Ngathola ukuthi akakaphenduki. Akakasindiswa. Kodwa wayefikile enkonzweni wayeke wakhonza wayezilokhu ezenkonzweni wayeka mayichaza eminyakeni edlule. So wayeze enkonzweni nje evakashile. Ngambona akhuluma naye ngathi hayi ngeke fanele uamkele uJesu fanele uyobhabhadiswa iyakumfundisa wambhabhadisa yabo ngizakhela unkosikazi wami manje ngiyamthanda lo sisi lo. Intokazi enhle intokazi yakwabo nje. Yeah. So asindiswe kanjalo abhabhadiswe. So elinye lamaphutha ke lelo engalenza. Engicabanga ukuthi ekuhambeni kwesikhathi ngayithola ngisendaweni la engibhekana nemphumela yaso leso sinqumo la esebuyele emuva kuyo yonke into ayenza sesishadile. Uthola manje lempilo yayingekho kuyena futhi izinto ayesezenza kwakungesizona izinto ayeyifihla kwayizinto nje ayesezenza nje kube sobala phambi kwabantu. Ngeke ngithi ke mangikhuluma nabantu abasha ngithi kunomehluko yabona lento yabantu besilisa othola umuntu wesifazane usehlangane nabo. Yes. Ngaphambi kokuthi mhlawumbe asindiswe ahlane nabo ngaphambi kokuthi asindiswe ahlane nomyeni wakhe. Abanye abantu besifazane kunomonakalo omkhulu abantu besilisa abangakholwa abawenza kumuntu wesifazane. Lo monakalo lo ushintsha ukucabanga kwakhe. Ngizoyichaza lento ukuthi ngisho ukuthini. Yeah. Umuntu wesilisa ongakholwa ubuka kakhulu
i-perception yakhe ye-sex i-shape iphone babuka kakhulu iphone Oh, okay. abuka iphone bese mayethola intombi bese yayigruma le ntombi ayenze iporn star Oh, sinaleyo nkinga idinga ukulungisa lento emzimbeni kaKristu eish. sinosisi abaningi abasindiswa ingaprogramywanga kabusha ingqondo yakhe Oh. uthola ukuthi uyamgruma umenza iporn star kuyonto yokuqala manje ukuthi manje uyasindiswa ayilungisiwe lento le engqondweni yakhe Yebo. uyashada manje uyiporn star umshado weporn star ulast mawulasta uhlala kwi-ICU nje ngoba umoya okwi-porn star umoya onganeliseki Yebo. so now enye yezinto ezenzakalayo ngoba ngifuna uyimatanisa naye lo sisi lo ukuhlangana nomuntu wesifazane ohlane obedata nabantu besilisa ngithathe legama lokudata ngoba basho njalo obedata nabantu besilisa umuntu wesilisa ongakholwa akanandaba necommunication yabo lento yokuthi umuntu wesifazane ukhuluma kanjani akanandaba yena into ayizela uyayazi ayisuka noma engakhuluma nje ngizela ukuthi mina la yeah umuntu wesilisa ongakholwa indlela akhuluma ngayo nomuntu wesifazane noma emncoma umncoma sakumthuka kwesikhathi sanhlamba sakumhlambalaza uthola ukuthi ujwayele environment enjalo yebo yokuthi ngisho noma ngabe ngaze ngathi ngelanga ngichaza abantu abasha ukuthi mina mangishadile unkosikazi wami ngishade naye mangicela ukulala naye ngiyacela kodwa manje ngihlana nomuntu ohlana besilisa abebemgxavuna nje okwenkukhu ezohlatshwa kunezinto eziningi eziphambanayo ezenza ukuthi njengoba mina ngihlana nalo muntu wesifazane ushade nesithithithi nje mamqhathanisa uqinisile ubukeka ngaleyo ndlela uthi isithithithi lesi akafani nalabantu engibazi Yeah. lento ke ngithathe yangise ekuthenini abantu besilisa kufanele bafundiswe yebo ngoba manje lento ibabeka at a disadvantage nabantu besifazane kufanele kuprogram ingqondo yabo yes ukuthi azi naye ukuthi lempilo le abekade eyiphila kufanele ayiflash impela angezi nayo la ngoba iza nemimoya yayo ngapha ngabuka ngisho nane structure ngoba ngichaza ukuthi ekhaya abazali babengasekho salahla umndeni wakithi mangishada ama structures abalekile adingakalayo ukuthi amise ukushada kwabantu ayengekho ngoba ngalesi sikhathi ngichaza nje ukuthi kwaba nezimpi ebandleni kwaqala kwami kwafika lapho nginuka kabi nje ebandleni yabo lento ubona singiyalidinga ibandla selikhona nje ngokungaphelele so ziningi izinto ekudala ukuthi wenze short zikhona ngokuphelele moshada umndeni wakho ufanele ube khona ngokuphelele yes ibandla lalo fanele libe khona ngokuphelele impela uma ubona ufuna ukushada kanti awunawo ubudlelwano obuhle nebandla lakho ubona manje lo budlelwane benza ukuthi ngisho noma ngabe sekuthiwa kukhona izimpi ngeke ngikwazi ukuthola ishelter kulabazalwane labakithi so kunezinto eziningi ezashodayo ezenzeka yebo so uma kuqhubeka kuhamba isikhathi ngoba ngiyakhumbula ukuthi after 6 months kwaqala izimpi nje sashada sahlala kwakuhle after 6 months zaqala izimpi ezayireporter ukuthi yonke lento engiyenzile sengibuyisele emaphutheni lawa kodwa kukho konke lokhu uNkulunkulu lento yakhe ugcobo la lenkonzo engiyahlukaniselwe okay ngalesikhathi zenzeka zonke lezi zinto yes zangishiya ngingedwa ngoba angazi ukuthi lo sisi wawathatha amandla okukhuluma kabi ngami konke umuntu wayemngani nani ngasala ngedwa ngasala ngimngedwa nje straight yeah ngiyakwazi ukusala ngimngedwa ngiyakwazi ukujikelwa ibandla lo ngala ngijikela ibandla futhi bayabona emva kwesikhathi sebebona izinto azenza ukuthi hayi ngeke ayihlangani lento ekhonwe lo sisi yebo nalento le ayenzayo kwaqala abantu sebebuye siyaxolisa besingaboni kodwa ukuthi ngangisale ngilimele ngingedwa
abanye abantu mabekushiya ngafunda isifundo sokuthi kunabantu abangakushiyi ngoba bekulahla. Omunye umzalwane wathi kumina, "Hey mfundisi, ngangingazi ukuthi ngizothini. Ubona nje nginyamalele. Nganyamaliswa nje ukuthi angazi ngizothi izinto wabhekana zavele zabaningi ngabona singaphezulu kwamandla ami. Ngoba ngalahlekelwa yiyo yonke into enganginayo ngaqala ngaphela nya yabona into ukuthi noma uyibuka esibukweni ubona ukuthi ayisekho ke indaba ya. Yo. Kwakhona kodwa ekameni isikhathi abantu abaqhamuka uNkulunkulu abaletha bakholelwa kumina. Yebo. Uyazi ukuthi uyayibuka ushiswa ilanga bothi kake mncanyana. Yebo. Ushiswa ilanga impilo ngijikele nje. Kodwa kwakhona abantu uNkulunkulu abavusayo bakholelwa kumina. Yes. So ngaleso sikhathi ke abantu bengijikela bengishiya ngasala noNkulunkulu. Ngahlala futhi uyazi isikhathi engisihlalile side manje. Nginobufakazi nje buka 12 years ngihleli. For 12 years uNkulunkulu ufakazi mawuthi ngiqamba amanga akangibulale manje. Ngina 12 years mina ngingamazi umuntu esifazane ngaze ngilala umuntu esifazane. Ngina 12 years ngakaze ngimqabule umuntu esifazane. Since wahlukana nalo awushade naye kwabe kuphelile. From 2013 kuze kube namhlanje. Sure. So ngahlala kanjalo nje ngiloko ngihleli kanjalo. Unbelievable. So lobo nami lento bengayinaki lokuhamba isikhathi. Ngingayinaki ngibona nje uNkulunkulu engisiza. Ilento yokunaka ukuthi isikhathi sihamba kangakanani sesingakanani isikhathi. For someone futhi kwi-age yakho because ubukeka phela usaseyang. Yebo. Nje yazi insizwa ishiselwa igazi nje. Yebo kuba njalo. Yebo. So impilo lokwahlukaniselwa kwami ibihamba ilokhu iveza ukuthi inkudlwanyana lento uNkulunkulu ayilindele. Ngoba sibuka ama-intercessor abantu ngempela okudala uwahlukaniselwe ngoba kufanele wafundise ngokuzahlukanisela nawo. Kufanele kube njalo. Angazi lokuqhamuka imibuzo ngizonika wena ushaba. Cha ngiyakuzwa nje kuloko uma ngikulalela kahle ukuthi into eyenzakalile ayikho yinhle especially ukuthi usushadile futhi nje akuhlangana no 1 year ni happy senahlukana but uma ngabe uyixoxa yayikulidele ekuthenini iba more connected kuNkulunkulu. Hayi nje siyaxolisa ukuthi udlule kuleso simo but siyambonga uNkulunkulu okwaze ukuthi akuthwale up to so far. Nje ngoba usho uthi uyihlalele nje. Ingane khona? Asibaka nengane emshadweni. Ngaba nengane ngaphambi ukuthi ngisindiswe. So usisi nje umdala nje sekhulile impela. Yes. Hayi yebo. So izo zonke izinto lezi engichaza maqondana nogcobo lokunxusa okuningi sikukhulumile ekuqaleni so ukukha nje lapha nalapha nje ukukha nje lapha nalapha hayi nje indlela yekholwa ayikho lula nje impela inzima kodwa futhi ikholo elikholwa kuNkulunkulu kuthi kunzima kunjalo nje libe lihamba nje kuyayeka impela phambili ngiyithandile le party le oyisho le ngoba specifically ukhuluma ngendaba yokuba inxusa nombono uthinta indaba le yombono ukuthi umbono yazi ungenza ngibone ukubaluleka kombono nokuthi umuntu onombono especially umfundisi webandla awazi umbono wakhe uma ngabe ukuthi ubiziwe especially kumuntu obiziwe awazi umbono webandla it means even nebandla kubalekile ukuthi liwazi lo mbono well kakhulu ke iintercessor ngoba phela lona lizonxusa uthinta indaba nje ukuthi awunxusi nje emoyeni yebo uma ongcwele vele iqiniso yazihola kodwa iorder iyafuneka uma ukhuluma ngokuba strategically ukuthi this month ngikhulekela ukuthi yabona uziphi order and then uma ongcwele uzobe ngenela kuleyo order ohamba ngayo yilokho nje ngikufundile lapha uyawathinta indaba yokuthi uSathana akawuthanda umkhuleko
obheke ngqo kwi-target eyodwa. Yeah. Yazi ungenze wangipha something ukuthi singabi okay singakhulekela konke but makufika isikhathi sokuthi manje ngithi ngikhulekela lokho Yeah. bhekana nje nakho ngqo Ngqo. until uzothola impendulo. Ingabe emergency unit iministry by intercessor. Kufanele kube khona ama emergencies kodwa Yes. kufanele kube khona umthwalo esiwuthwele. Yebo. Yo. Ungenza ngibone ukuthi iministry enkulu kangakanani. Yebo. Kaye kukhulunywe kancane kodwa makushunyayelwa ngama intercessors. Yeah. Wena wathi ukungena impela. Ngiyakholwa futhi ukuthi kuningi abantu abasengakufunda uma ngabe bekuthinta vele ngiyazi ukuthi usazophinda washiya na last time washila ama number but not this time around uphinda usishiyele wona. Kuningi nje solokho sikudobha silokho sikufunda la endleleni. Yebo. But lokho sisharele khona sayibonga kakhulu inkosi. Anginayo imibuzo eminingi. Uyawathatha very important points. Mahle nje kakhulu. Mina engakusho nje ngibonga inkosi ukuthi ikusebenzise ngalendlela ekusebenzisa ngayo futhi ngithi ayiqhubeke. Kwandisele nje kubusise lokho kutshontshwe isitha konke kuphinde kubuya back kuwena. Amen. Yilokho nje ngikufisayo kuwena. Hayi yilokho nje mhlawumbe unamazwi okugcina but before amazwi akho okugcina engikhulume nje lokho kumuntu osekhaya. Yebo. Zimnandi lezi indaba siyixoxa futhi nje siyakhulisana ngendlela eyisimangaliso especially kumuntu ongakamamukeli uJesu Kristu. Uye ngifuna ukuya kuyena ukuthi nalithuba lisasekhona. Enye yenkonzo yama intercessor ukuthi abantu basindiswe. Ngiyakholwa ukuthi nawe uma ngabe ubukele njengamanje but uthola ukuthi ubungakamamukela uJesu Kristu udonswa ama intercessor kunquselayo ukuthi nawe sindiswa. Ngizothi ke nawe yiba nenhliziyo ke yokuvuma yokulangazelela. Thatha uJesu abe inkosi nomsindisi. Lalela yabona nje ngale kwethuna uma ungamamkelanga uJesu Kristu azikho lezi indaba ezimnandi ngale. Azixoxwa kunamshumayeli ngale uyoba nje ukwi isolation place engekho yinhle embi lithi iBhayibheli kunokukhala nokugedla kwamazinyo awufuni nje ukuthi uzubuye lapho. Ithuba bekade ulitholile. Thatha uJesu abe inkosi nomsindisi ngeke uzuyisole. Once wamthatha uJesu Kristu nawe uyobe sekudirector. Mhlawumbe ngomunye nje wama intercessor but ngeke ukwazi ngoba kwakamamukela uJesu Kristu. But that day wamamukela uyobe naye seyangenelela ngoMoya oNgcwele akusize ukuthi uzazi ukuthi wena ubani. Yilokho nje ngingakusho thina sesamamukela uJesu Kristu asihlehli saqhubeka nje saphambili ekukholweni. Ake nginikeze nje sesivala. Yebo sesivala ngoba ubukhulume ngenombolo. Mhlawumbe angiqale ngayo ngibanikeze ababukeli nabalaleli. U072 032 0589 angiphinde futhi 072 032 0589 uyafona uyangikwazi ukuthola nano WhatsApp. Lokugcina nje akube inselelo kubazalwane bamanxusa. Konke lokho esikukhulumayo ukuthi bathobe nje kuMoya oNgcwele njengabafundi. Babuyele emuva ekuthenini abalungise abafundise kabanzi ngenkonzo yokunxusa njengabafundi bakaJesu beholwa owacelayo kuLuke chapter 11 verse 1 ethi inkosi sifundise ukukhuleka. Njengalokhu uJohane naye wabafundisa abafundi bakhe. Umuntu uyafundiswa ukukhuleka. Awuvela uqhamuka ukukhuleka. Inkosi sifundise. They are teachers specific abadila nalo. Ngithola ubizo lami ngaphansi kwaleyo department nami yalabo thisha abafundisa ukukhuleka ngoba ukukhuleka kungaphansi kweumbrella ye-intercession. So ilokho engingakusho nje asithi inkosi sifundisa ukukhuleka nje noma ukhuluma nenkosi. Inkosi sifundisa ngoba uSathane uyawatrain amadimoni ezikhonzo zobumnyama ukuthi bamelana kanjani nemkhuleko. Bayiphazamisa kanjani. Kwesi sikhathi uthola ukuthi izinto ezincane njengokuthi nje mawukhuleka hlobo luni lomkhuleko ofanele ukhuleke kusiphi isimo. Mawukhuleka
i-environment okuyo usathane uyakwazi ukuyingcolisa environment bese enza ukuthi umkhuleko okhulekayo nje ungabe productive. Amanye amakhaya uthola bayakholwa kodwa kunezinto eziningi ezingcolisa indawo abahleli kuyona nalomculo wezwe abawuthandayo. Uthola ingcole isitha sesiyazi ukuthi ngokwe protocol yokukhuleka i-environment engcolile ayiwukhipha umkhuleko ofika esihlalweni. Okay. So ziningi dafana bayifunde inkonzo yokunxusa nje ibucayi kakhulu nalento besichaza ukuthi mawuyinxusa yazi qala lento ozonxusa ngayo. Ungaveli usuqala unxuse nje qala nje wazi ukuthi yini le ngoba masikhulekela impi yaKaIsrayeli uNkulunkulu uhlala esesayidini likaIsrayeli leyo akakushiya ishintshe futhi mawukhulekela into ethinta iIsrayeli engazi ukuthi iyaphambuka yime entandweni kaNkulunkulu Nkosi iyambula intando yakho ngenelela ngokwentando yakho awukwazi ukumelana noIsrayeli ngothandaza noma wrong nazo into evele ibe unfair noma wrong Israel. So mawufuna ama scriptures uyabona ukuthi modelo Israel ufuna udile naye umentandweni zonke lezo zidinga ukufundiswa. Nango Israel ethumela ibhomu esikoleni esithile kwashona izingane ukwenze njani ufana afundiswe inxusa ukuthi kwenze njani esimene esinjalo kuyaboka kakhulu. One last question nje sesiyivala impela ke manje. Yebo. Ungaba inxusa elingafasti. Mhlambe someone sekhaya usangena. Yebo. But I understand why kufanele ngifast. Lento yokufast ilula kakhulu. Into eyenza ukuthi ube inxusa umthwalo kwenza ufast. Ngoba lento yokunxusa kunento ekuthiwa i-identification. I-identification ukuthi mangikhulekela ngabantu mangime esikhaleni ngabantu abagulayo kufanele ngingene ezicathulweni zabo. Inkonzo yokunxusa ithi umuntu olele esibhedlela egula engadli mawume esikhaleni ngaye ungadli nawe. Okay. Njengoba uJesu ehlika nje wa identify nathi wenza umsebenzi wokunxusa ukusitakula wangena enyameni njengathi nenkonzo yokunxusa enjalo ungena ezicathulweni mawukuthi ukhulekela abantu abaswele yes beke isipune eceleni ungene ubuzo lobuhlungu ababuzwayo yonke lento so masifundisa ngendaba yokungena ezicathulweni ezinye zezinto ezizalo umthwalo uNkulunkulu ubeka umthwalo emahlombe akho ukuthi ngoba ethi indodana yomuntu ngikwenza umlindi kuyo indlu yakaIsrayeli futhi useyazi ukuthi ngithwele uIsrayeli kuyo yonke into engenzayo ezekele wayeseyazi lonto yonke into ethinta iIsrayeli nje kwakumphoqa ukuthi kulula ukuthi uhlale ungadli inxusa lingafasti inxusa lingenamthwalo elibeke eli self appointed intercessor. Ngiyakuzwa vele mawu self appointed nomthwala uwaza uzwa futhi I know ichazile izwakele kahle kakhulu sibuye kakhulu manje inkosi ayilokho iqhubeka ikusebenzisa nje Lindani Blose usifundisile kakhulu sambonga mongcwele ngawe sibonge nasemakhaya nje kuwo wonke umuntu inkosi nonke ayinibusise nje nigcine kodwa to media bengeke nje izibe yiyona ngaphandle kwenu iyiyo nje kungenxa yenu ngesupport yonke enilethayo ngemikhuleko ngakho konke nje okuhle nama comments amasho nokushare kahle inkosi nje ayingcinele nina nonke nibusise sinithanda nje ngendlela esimangaliso ngomusa wenkosi uJesu Kristu asiphinde sihlangane kwivideo elandelayo amen.